Asikubingelele sikwamukele yona nge-channel yakho ithi igama Ukwelapha Isithwalo. Namhlanje sibuya la kona ke i-channel nengosi la sihambela khona odokotela besintu ukubheka amakhamba. Namhlanje siphinde sathi sehle sishona lapha ke esifundazweni KwaZulu-Natal lapha ke ePietermaritzburg embali solanda ke udokotela uZondi owaziwa kakhulu ngeMojiba emkhakheni wokwelapha nokuthandaza. Asikubingelele sikwamukele dokotela. Siyabingelela la baba mfundisi niyaphila njani? No siyaphila kwentokozo ukuthi sibe nawe sibuya lapha kuyiphasika. Idle kahle iphasika. Baba umfundisi Reverend sidle kahle kakhulu. Siyafisa nokuthi liphinde libuye makuthiwa lingabuya nje manje ngeke lize libuyeke kodwa sibonga nakubaba kumongameli. Ubaba umhlonishwa uRamaphosa kusidedele siphakamisa ukubonga kakhulu nakuyena nakubantu futhi abalidlela iphasika ngithemba ukuthi balidle kahle akubange sekusakuza ukuthize kwanenkinga. Asingene la dokotela ufuna sikhulume ngesithwalo dokotela. Kunabantu ngenxa yokuthwala kanzima empilweni egcine enquma ukuthi akayathole ukuthwala futhi kunale nkolelo ethi noma ulwazi ukuthi umuke waqala wathatha istep sokuyothwala wangaqeda ukuthwala mhlawumbe uqale phakathi bese ukushiya phakathi banokuthi ubese yonke into oyenza empilweni bese ayisayi phambili unokuyishaya uyikhathi ungase into enjalo ikhona noma inkoleloze noma kungamanga. Ngizokhuluma nje dokotela ngokwazi kwami ngoba sihlukene emkhakheni wokulapha kodwa sengikhuluma ngokwazi kwaJipa nesimo sendlela yaJipa kahle kahle uJipa uholwa umoya ingcwele kaNkulunkulu njoba ngasho naphambilini sine video esasiyenze nawo ukuthi mina ngilalela umoya ingcwele ukuthi uthini bese ngenzani kahle kahle umuntu maye nenkinga ethi ayicishe ifane naleyo siqale sihlole kuqala sithothi inkinga ibe kuphi kuyena wenzeka kanjani kodwa isithwalo siyinkinga ngento kanje uma ke wasithwala waqeda lapho kwaphambukeka wasiyongena kwesinye isithwalo asivamisile ukulunga nje isithwalo esesibili ngoba uthathelisi wangaqeda noma awangakwazi ukuthi uyenze into ethize efuna uyenze yakho ingakho ukuthi usushayeka entweni ekuthize futhi ke leyo nto enjalo kuya nanedlozi ukuthi liyamkela leyo nto osuke uyithathile esifana nesithwalo esinjalo ngoba phela lo muntu osekuthathisile fanele umuntu ozokwazi ukuhlola idlozi kuqala ingakho kuthiwa ufuna uqala uhlole kuqala kumande uyenze isimo sento ethize. Manje nangoku usenzile waya kumelaphi othwalisayo kodwa umhluphe wangayenza le process ukuthi amhlolele ukuthi idlozi noma isimo sesidalo sakhe esimembethe sizohambisana nesithwalo sekwenzekile sekuphambukekile akhona namathuba ukuthi isimo esinjalo singabuye silungiseke uma sezakini njengabalaphi bendabuko ukuthi nizama ukusilungisa isimo impilo yakhe isiphazamisekile izinto asahambi kahle ngenxa yokuthi akhandiswanga ngendlela niyakwazi ukuyilungisa into enjana leyo. Ngibala uJipa uJipa ngibala mina Jipa kunegezo zala kaJipa kunezinto futhi siza ngesimo sokuhlanza idlozi nokuhlanza umuntu mayekade sibumnyameni nobumnyama sikwazi ukumhlambulula ngesimo seyiwasha esikhona kaJipa qobo le nto enjalo iyakwazi ukuthi ihlambululeke idlozi lakhe libe clean bese bumasu emoya kumuntu umuntu mhlambe ofuna ukwenza into ethize ngoba into ehamba nento ethi isithwala sibala ukuthwala igama elithi ukuthwala lihlukene igabeni ngezahlukene ukhona umuntu ethi uthwalile usibani kanti naye uthwalile akazi uthwalile ukuthwala ukhona uthwale ngokuqinela isibhamu ukuthwala lokho uthi ugome eqaleni ukuthwala lokho uyabona isiningi igaba zezinto ezihamba nokuthwala khona uthwalela imali qobo ufuna imali ukuthwala futhi lokho kodwa kuhlukene ke indaba yezithwalo yalabo bantu osukuhambe wayakubona umuntu osukuya kuyena bese ekutshela ukuthi cha lento ihamba kanje khona okubi khona okuhle abasho njalo abasuke ebekusebenzisela indlela enjalo
manje leyo nto ke esuke efanele umuntu eyibheke maya kumuntu njenganami nje mina ngumfundisi ngujip isithwala angikwazi ukusebenzisa kodwa ngiyakwazi ukumsiza umuntu mayesistakile enenkinga yesimo sokuthi usuke wahamba lapha wasuwashayeka qobo kodwa futhi uthola ukuthi mhlawumbe hayi ukuthi ushayekile umuntu osuke engazange wayilandela imigomo njenganathi thina basuke simsiza umuntu ngesimo sokuthi cha manje ukuze inhlanhla yakhe ivuleke awenza u1 no2 no3 no4 for ngoba la kumina izinto zafanele u7 days esihamba nesimo sokuthi inhlanhla yakhe ivuleke ma mhlawumbe sithi ungalali nomuntu wesifazane ma ke wadlula kumuntu wesifazane ngeke kwazi ukwenzeka into right yapho ngoba ufuna ulandela umgomo womuntu owumlaphi ma ekutshelile akusuke ngayirong wena usuku wrong ngoba ulandelanga umgubho ngendlela noma yize nathi sibe singafani kodwa nje ikakhulukazi basuke benze njalo abantu abalashwayo abalandeli ama-terms and conditions asuke abekiwe ya baba baba umfundisi basuke bengalandeli futhi uma uya kumuntu noma ukumuntu osuke umlaphi lapho iba nethemba bese uhlala mhlambe noma 3 months noma 2 months uwenza izinto zakhe uzibona isihamba kanjani musuxhuma usuke la uyihlalela usuke la uhlala ngeke usayazi isimo sendlela yakho ukuthi ihamba kanjani lapho sizokushaya ke izimo sezinto kube ngathi manje ube wrong loya muntu kanti cha wena ongazange wahlala kuyena futhi uma uya kumuntu bike ekhaya qala idlozi ukuthi uyakubani ukuze idlozi lazi qobo ukuthi liyapi ukuze likuphikise mawusuku lapha makuthiwa lihambiselana nelento enjalo ngoba umuntu maye umlaphi kufanele eqale kuhlole eyithole ukuthi ihambiselana nento akazokunikeza yona nedlozi lakhe no kuyezwakala dokotela manje ke kanjalo nje bamfundi kunabanye abantu uthola ukuthi mhlawumbe lesithwalo asivalanga inhlanhla nje kuphela kodwa sesiyamgulisa ke manje esimeni somzimba wakhe useyagula usowubambekile vele esinye naleso nalapho uyakwazi ukuthi umuntu imelekelele nina noma wena uqobo mayisegula kugula sike sibhekeke mina ngibala jipa ngiyengibheke for esimeni mayifika engangitsheli ngoba akufuneki umtshela umuntu omlaphi mawuzohlola noma sizwa uyangena nje kumina uyangena sikubhalise lapha masikubhalisile siqeda uhlaleke lendlu yokulinda nabanye qobo sesiya ngesimo sezinumbers qobo siyenze lesimo semigomo yesimo sokusanitize nakho konke kwahulumeni masungena la ungena nje bese sikubheka ke sesihlola ukuthi inkinga yakho ikuphi injani ngoba uzothola ukuthi mhlambe hayi ukuthi isithwala esigulisile yidlozi eligulisile mhlawumbe uthe wena mawuthi uthwala kanti uthwala nje unedlozi lacunuka bese ligulisa lacanuka idlozi bese ligulisa wena bese uthi ugulisile loya muntu kanti idlozi lakho ebelingafisi ukuthi liye wenze lento oqale wayenza no kuzwakele dokotela abantu abakubambe abantu abafuna ukulungisa izinto zabo isimo senhlanhla esivalo ukuthi wazama ukuthwala washiya phana nendawo noma wathwala wangahamba kahle usefuna ukulungisa izinto bakuthola kuphi abantu dokotela nanokuthi ikhathi osebenza ngazo laba budokotela bangithola ePietermaritzburg unit 18 eMbali mawusuka nje unit 18 eMbali ngasensika yethu high school ilapho ke la uzogugulisha mawamba ngemoto uyofika lapho esingifonela ngiseduze nje kwakhona isikole qobo futhi inamba yami 064982 W104 kanti futhi nginale ipage lami elajipa uphunyuka bemphethe la uthola yonke into engikhuluma ngayo yokusebenza kwami ukuze kuhleleke kahle ngendlela ephelele no siyabakhulu dokotela kuyintokozo ukuthi sibe nayo futhi sophela sikudoze futhi maduzana ngoba baba umhlonishwa kahle angithi ukudlula la ekutheni abantu masuke kwesikhathi into eshaya bona usuke omunye umuntu ufana nomuntu mayelashwa lento ifana nomuntu mayelashwa khona umuntu othi elashwe ethi uyalashwa uyaphuma lapho phinde ephume eqhumela kanti kade alapheke aka-understand indaba yesimo sokusebenza ngabantu noma umngoma noma isithunywa kodwa uthola ukuthi uselaphekile kuwukuthi abantu sebedlela imali nje kuyena ngoba ka-understand sesimo sendlela yani yokulapha noma yokuthandaza izwakele dokotela sophinde sikubambe yafuneka ukuthi yabo lento
ya lento ihamba neclass ihamba neclass lento uthi kuyafuna kwesinye isikhathi kujinyiswe abantu noma kujinyiswe abantu abalapha abantu ngoba khona omunye ongena nge-staff ngokulapha akakwazi ukulapha kodwa i-staff ngobona bayalapha abantu siyalapha naye ngoba la kule mkhakha yethu kuya ngeminyaka nangesimo sani somnyaka okusebenza kwakho uqaleni ukusebenza futhi ufuna ushayeke kule simo sezimo zethu ukuze ube mkantshabovu ekulapheni. No, siyabonga kakhulu dokotela. Ikanjalo. Bese ngidonsela. Hayi siyabonga mphathi wami. Besikhuluma siyabonga mphathi wami. Besikhuluma nodokotela laphayana uJiba olaphana ngePietermaritzburg eMbali la besikhuluma khona sibheka udaba lesithwalo nakanjani ungakhohlwa usandla kuyona i-channel umfonele futhi ubuze imibuzo ethe. Thank you.